Anko nathi sibingelele sibe kuvo lwethu. Ngiyafisa mina bafowethu sithandazise uSisi Jacinta kakhulukazi nabafowethu no bhuti Fela Mtwini nabo bonke ngokulandelana kwabo nabaholi nje bakhona ezeholi nabasolakala ezinteni esezibheda ngoba lokho ekuthiwa kusolakala ukuthi nokuthi bafowethu isitha singawini singashawa ngalento ekuthiwa divine and conquer uyayibo lonto siyazi bafethu kuningi imali futhi siyazi ukuthi imali iyazenza izinto bafethu imali yakwazi ukuxova abantu so bafethu singakuvumeli lokho nezinkulumo zingasixovi uyayibo lonto iphela into eza kahle neyenza kahle bayenze plan itulo lokuthi beyiginqe phansi lokho niyakwazi nani so bafethu asikhuleleke kakhulu ukuthi sibambisane sekuseduze phambili noma usemningi umsebenzi omele wenziwe kodwa sekuseduze phambili nokunye silungise namaphutha nathi esinawo sisodwa ngaphakathi kwi-movement ngoba ipolitiki bafethu isidimaze kakhulu kuleli izwe sikulona isisiphoxe kakhulu ipolitiki ayikho futhi political team esesiyithemba mase kuthiwa sikhuluma iqiniso manje into esekwazi ukwenza izinto iwona ama movement ngoba since kwaba khona imashini mash kwaba khona ilakho bangakanani abantu asebesebenza sebethola umsebenzi ngenxa yalo movement omabili mangakanani abantu asebesebenza ngenxa ye movement yemashini mash nelakho i-union noma yini ukuthi ngibuke ngayilandeli kakhulu eyibolonto ngamlandela uMancini kodwa ngibuke ngixele mina ngixele imashini mash eyibolonto but those two mina engwalandelayo asenze umehluko omkhulu kabi ezimpilweni zabantu yabo kuba ipolitiki mhlamba yabo lezi zinto ngifisa uNkulunkulu angalinge abashintsha umqondo abaholi bayo becabanga ukuyowenza iyongendaba zepolitiki yabo ngendlela abayibambe ngayo bababambe ngomqala labantu bazogcine bezenza imfuno zabantu ngoba abantu abasiphethe nje abasicabanga uyabona nje ufikile embalula indlela aphendule ngayo angazi bafethu sibakhetha kanjani abaholi abangakwazi ukuphendula bafethu ngeke abaholi bamanje kumele beshintshwe kengeni youth bafethu ungena abantu abafundisekile umholi uphambana nabantu uphambana neningi ukwenza kanjani nje lokho ngoba there was a simple question angithi yabo i-media briefing abeyenza bekumele nje athi mengena ku-media briefing ayisibonge imashini mash ibe impumelelo wonke ama province and sibonga kakhulu ukuthi afikile imemorandum ikhalazo zabantu and sibonga nanokuthi bayenze ngempela i-peaceful march njoba babeshilo abaholi baye mashini march ukuthi bazokwenza i-peaceful march siyabona ngempela ukuthi ikhalazo zabo bayayidinga nani ngoba badela amakhaya abo badela indlela zabo baphusha yona imashini march and siyayibona ikhalazo kube nendlela abasofta ngayo mase besho ukuthi hayi ongcono kuzomela kusondela ama leader sithi mase silungisa le khalazo zabo bebe khona nabo beyibonele mhlawumbe masine under pressure yomsebenzi ngaphakathi kwinhlangano noma ngaphakathi kuhulumeni wethu osuphethe simple lento ukuthi uthi ayibanga impumelelo shuthi kahle kahle wona afikile embalulo ubufuna thina silingqongqisi itheku silingqongqisi igoli singqongqise yonke into ukuze ubone ukuthi ushuthi imarch and march wena ubufuna imarch and march ibe impumelelo ngokuthi siluthe iyona into obuyisho indirect wena kahle kahle usikhuthaza ukuthi shuthe enye imarch asilingqongqisi itheka asilingqongqisi igoli ukuze ukwazi kwi-media briefing ukuthi imarch and march impumelelo udoti umuntu lokhunyo umholi wonke hayi ngeke bafethu umholi wonke
bafethu abahola ngeni bakhethe ngendlela abakwazi ukukhuluma. Siholwa abantu abanjani and ANC na yabalutho ogogo bethu yaba programmer ngeke bekwazi ukuyidedela ngoba angazi noma mhlambe yabagoqa ukuthi kumeke nangayivotela iANC izophela impesheni ngeke iziphele bogogo sinixoxele inhlangano nenhlangano ezongena impesheni izoba khona ngekushintshela ukuthi okunalokho inhlangano engangena inganyusa impesheni yenu nihola imali engcono mhlambe ningabona izinto ezimfihliwe ukuthi i-tax ngoba ibanjwa kanje ekuthini ufuna aba noholi mhlambe labo 2000 mhlambe ufuna abe noholi 3.5 so nje bogogo yekani ukubambelela ku-ANC manje ngoba niyabona le ANC akusayona le ANC enayivotela abasebakhothama abantu ababene ANC right abasekho kulomhlaba esikuwona sebaba amaqhawe baba ama stage lento ekhulunywa umholi nje i totally wrong indlela aphendule ngayo abaseduze wana abamelulekayo abazama ukululeka ngangcono phela asinayo choice nisiphethe ngenkani na ANC ngoba ngisho athi akuvota ngedigital lo digital iyobe iphethwe yinina vele abantu abazobe rule yinini ngisho ngavotwa kanjani kumele na South Africa ngisho ngenziwani sibanjwe ngomqala and ngeke sidedeleke indaba yepolitiki asele indaba na i-movement ezoqondisa le politiki ama-movement yabona ama-movement alokho evuka iwona azoqondisa abasiphethe ngoba vele ukuthi sophatha ubani akusasiyona intando yethu kuyintando yabo bayidlala le chess game and decent ayikho mina sekusikhuluma ngamapolitiki esewonke angiyiboni ipolitiki mina enza kahle sesingalokho sigoqana sithi yiphi evukile nayi nezinkinga zayo yiphi evaliwe yiphi evukayo amapolitiki nje bafethu mina nje angikholelwa kona asesichaphaze kakhulu mina ngakhuluma nje ngepolitiki ngisho ukuthi hayi ipolitics ama-political party wonke almost wonke bafethu lokho niyawazi i-movement nje bafethu iyona ezokwazi ukuqondisa lama political parties adla imali zethu phela lezi i-tax lesikhokhayo umhlaba wasemakithi lo sihleli wona ababuye benqabe nawo umasipala masithi sifuna ukuvula amabhizinisi kodwa kufika bokufika mefuna icontainer efuna ukubeka icontainer ibekwe fast icontainer thina sikhaluma maye lokho kufuna lama permits siwafuna ama permits bengasiniki supply size sigobe sithi kodwa kufika iPakistan within 2 weeks lifikile libe icontainer lidayisa so nje bafethu asithandaze kakhulu nje ukuthi kungabi khona into ezohlakaza imashini mashi yabo nje lokho okuvukayo kusemaceleni bafethu abayivusi into zabo abayivusayo oma organization abo nani kodwa siyayazi main project thina imashini mash imile ilakho iyabangena futhi ngokuthi sifunele imisebenzi singenele emafomini la singakwazi khona ukungena into emnandi mayihamba ilakho kusuke khona nayo support emashini mash yabo into engithanda ukona ama political parties lawo aphushela abantu alwa nokuthi umuntu omnyama sipani yabo so nje ohulumeni bethu ngendlela abenza ngayo mabephendula shuthi kahle basifaka umuntu esweni ukuthi sibe nolaka ayona indlela yokukhuluma nabantu mfethu ayona indlela yokukhuluma nabantu baholi bethu aninalo ulimo olusoft yabo nje ayikho into elahle njengevote eSouth Africa kule insuku ilahlile bonke abaholi bayanhlanhlatha bonke akekho umholi okhuluma izwe lihamba ngangcono even nalabo esigijima nabo baneyinkinga zabo ngaphakathi enhlanganeni zabo ayikho nje into eyenza kahle angiyazi mina lento ayikho into elahle njengevote angazoba kuyovotwa nje nabantu badidekile ukuthi bazovotela yiphi inhlangano kwanabo abantu badidekile ngoba ayikho inhlangano eyenza kangcono angazi mina yini emeli yenziwe into emeli yenziwe iyona ke mina ngisola yona ukuthi i-movement iyona emeli ilungisizwe straight iyona nje ezolungisa nina ngoba vele angithi vele isystem iphethwe nini okuvota kuyohlezi kuthiwa kuphethwe yona ANC ayikho inkinga soqondisa yona ke le ANC ngokuthi thina sizoyibambela thina ukuthi kugcine abantu base South Africa kube ibona abathola emsebenzini kakhulukazi ngingagcwala abantu bangaphandle emsebenzini inini enisenze sazonda abafowethu laba basemaceleni abawomakhelwane inhliziyo emba isukanga ayivelanga yasuka besinganankinga hleli kamnandi nabo eminyakeni edlule besisebenza but manje sekuwesi akekho futhi uhulumeni esizothi hayi uRamaphosa hayi ubani bonke uhulumeni abake baphatha sibona bonke banephutha asifuni ukuthi sithi nitshe siblame uRamaphosa kuphela
nokuphumile nowayephumile bonke banamaphutha. Bonke banamaphutha nje, zikhala ngamvunye zonke. Sizoyilungisela izwe. So ningazami ke lento yokushanga uDivine and Khokha. Niyabona manje ukuthi sesiyabona ukuthi no, nonke ni wrong. So nje nathi sila, khulekani ke lapha. Ngisho ningathenga enizomthenga kutheni nithi mhlawumbe uhamba phambili. Kuzovuka omunye. Kuzovuka omunye ozoba yiqhawe, kuyoze kugcine kulungile. Thina sizolungisa.